abafuna ukudla nathi kule nkonzo. Haleluya. Haleluya. Uthi uJesu encwadini ka14 uJohane evesini laka 6. Uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Hallelujah. uJesu uqobo lwakhe uthi yena uJesu. Uthi uJesu uthi yena uyindlela neqiniso nokuphila. Abantu abafuna indlela yokuhamba emhlabeni indlela ikuJesu. Abantu abafuna iqiniso. Haleluya. Iqiniso likubani? LikuJesu. Haleluya. Amen. Abantu abafuna ukuphila. Amen. Amen.